Sibonga nje ithuba lokukhuluma nawe kwi-channel kaMakophasane ngi-channel yomfleki. Sicela ukuthi wenze okubalulekile ukusubscribe nokulike, unganikela kumina amandla futhi unalo uthando lokunikela. Sibheka lo daba ndaba sebandla Zungu, indaba sebandla Zungu ukuthi amen pastor. Ngethembe ke niphilile. Ngicela ukubuza uphupha uzingcolisile i-anda kakhulu ngizesula, ngiyabonga. So la uyigakele ubafo kusho ukuthi uphuphe isigakelo sokubuza ukuthi mawuphupha usigakelo usimoshele usingcolisile. Sokuwuphawu oluphi vele, ngoba into yokuqala efuna siyibhekile ethi number 1, uma uphupha amagaga kuwuphawu oluphi uma ngenzeka uphupha usigakele wena, ngoba lapho sengathi ukuthi kunesichitho mhlawumbe esikhona njengamanje esingenzeka sidunga lobu budlelwane bakho nabanye abantu. Noma 2, uma uphupha lawo magaga kube uphawu oluphi uma usigakele wena, olusho ukuthi kungenzeka njengamanje kunemizamo yokupenda ngalesi sichitho ukuze wena ungathandwa ngabantu, futhi kumele usukume uthole usizo lokwelashwa. Yabona, futhi ngenzeka isidalo sakho siyakukhomba indoda sebakupendile ngesigcino, noma bakupande ngesukuma-ke manje uthole usizo ungabusapholisa amaseko. 3, kungenzeka futhi uma uphupha amagaga kube uphawu olubi uma usigagele, olusho ukuthi kumele uqikelele, ngoba kungenzeka ukuthi ukwenza inkulumo ezokwehlisa isithunzi sakho futhi kululaze ebantwini. Yabona. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha amagaga uthole kuba uphawu luhluma usigagele ukuthi uzesula, ngoba lapho kusho ukuthi noma kukhomba imizamo yakho yokuzelapha uma noma ekhomba ukuthi usithathile isinqumo sokuthola usizo lokwelashwa into eyisichitho. Uyabona. Number 5, kungenzeka futhi uma uzesula wena kukhombela ukuthi le mikhuleko noma le mithi noma lezi washo oyisebenzisa zinamandla futhi siyawenza umsebenzi okukhucula lento eyisichitho. Uyabona. Iphupho leli mawuzesula oluvama ukuvela uma kunemithi osukuyisebenzisa, kunezinto osukuyisebenzisa ukuze lapha into eyisichitho livele uzesula. Uma uzesula wazi wabakhela ukuthi suke lento eyisichitho sisukile kuwe, lingakhomba ukwelapheka uma uzesula into engamagaga kuwe. Uyabona, kuwuphawu oluhluma usuzesulile wasuleka waba clean, kukhomba ukuthi usukile noma thize esichitho ekade ekuwe. Siyabonga. Be blessed. Inamba yami isebenze kuphela ukungifonela, strictly calls. WhatsApp, ungangisendele SMS, ungafoni before 9, ungafoni after 5 ntambama.